Siyazamba phambili indaba namuhla umphakathi Unezwi Kwelemvume Katshwala.Abasokhukho Bakhala ngemayini kanti waseZululand usamile kolokucwaninga iziqu. Lezi izindaba z1KZNTV fundelo samukeswa Nqulunga ekubingelele mbukeli. Obambenje ngesikhulu esiphezulu wenhlangano egunyaza izincwadi zokudayisa uphuzo oludaka eKZN ubheka imbanjwa uthi komphathi kuzomela wazi ukuthi uyohlala udlala indima enkulu ekuthenike unikeze igunya umuntu osuke efuna ukuvula indawo yokuthengisa uphuzo oludakayo. Ubheke ukusho lokhu kwingxoxo ekhethekile nethimba lezindaba lo1KZNTV ebibanjelwe emahhovisi leli bhodi eThekwini ngenhloso yokubheka ke izinhlelo zaleli bhodi zokuqwashisa ngophuzo oludakayo. Njengoba ezinye isifundazwe zizovula izikole kulona leli sonto bese kuthi isifundazwe iKwaZulu-Natal zivulwe ngesonto elizayo. Inhlangano iKZN ithi sikulungele ukuqalisa izinhlelo zayo zokuqwashisa ngomgozi bophuzo oludakayo kanye nokugqugquzela abanikazi bezitolo ezidayisa lolu phuzo eduze kwezikole ukuthi bahloniphe umthetho wongadayisela abafundi abangaphansi kweminyaka eyi-18 utshwala. Also, sometimes we get complaints from the members of the public. Noma kukhona umuntu ongacomply, we conduct our inspection and we issue reports. Makutholakala ukuthi ngampela cha akacomply bese sikhipha incwadi lapho khona efana nokuthi warning ukuthi sitholile ukuthi wena awucomply, so sicela ukuthi ucomply nama-conditions. And if eqhubeka, we can even go as far as ukuthi si-cancele i-license yakhe. Umbanjwa ephendula umbuzo ngesiphakamiso esavela ngonyaka odlule esesithutshwala sizodayisa nasesikoleni uveze ukuthi basazohlala phansi nebhodi lalenhlangano besicubungulisise kahle lesi siphakamiso bese bekwazi ukuphawula kabanzi ngaso bethole nezimpendulo eminyangweni wezemfundo. As i-body, lakali authority, ikubuke kahle ukuthi ngoba akusiza ukuthi sivele nje sigxeke kanti asazi ukuthi imbandela yakhona ithini. Mhlambe nje imicimbi la kusuke kuyama weekend kwabazali bodwa kwama special events uyabo kungasho ukuthi suke kunengane. So because angicabanga ukuthi i-Department of Education nayo ingafuna ukuexpose ingane etshwaleni. So mhlambe umuntu ngizothi nje kulokho kofuna ke sizwe kahle ukuthi umnyango uyimisela ukuthi ukwenze kanjani and under which circumstances where utshwala buvumeleke ekoleni. Then ke sobe sesikwazi ukuthi sibe ne-clear position ezobeka authority. Echaza ngezinhlelo zabo zokuhambela izikole zakulonyaka uthi sebekulungele ukusiqalisa njengoba zizoqala kwizifunda zonke ezikhona kulesi sifundazwe okuzoba izinhlelo ezothatha unyaka wonke. Njengoba kuJanuary nje sizoqhubeka nenhlolo zethu esizirana vele unyaka wonke ngoba through i-social responsibility business unit yethu esinayo sinama programs where we visit izikole sifundise ingane sizama ukuyiqwashisa ngobungozi bokuphuza. So sizoqhubeka ke naloyo program njengoba kuJanuary nje kuJanuary uqala unyaka kwi-province yonke konke ama districts because we have ama footprints throughout the province as the authorities. Ngotebo Khosibisi wezindaba ze1KZNTV kibika ngeseThekwini. Umphakathi wasokhukho olundi enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal ukhala ke izimathonsi ngemayini yamalahle ekulendawo iZululand anthracite colliery izek ngamafuphi nabathi ke ingcolisa umfula imvalo nabathi ke wona amanzi abathembele kuwo. Le mayini ke isithola ukugxekwa umasipala wesifunda eZululand okuyiwona ke ubhekelele ukusabalalisa amanzi kulendawo. Umphakathi wasokhukho olundi enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal owakhelene nemayini yamalahle kule ndawo iZululand anthracite colliery izek ngamafuphi usuzwakala sokukhathazeka ngesigameko lapho kuchitheke khona ifucuza yayongena emfuleni osetshenziswa umphakathi kanye nemfuyo. Lo mphakathi uthuvele ubhekene nenkinga yamanzi nemayini izokwengeza ngokubeka impilo yomphakathi kanye nemfuyo engcupheni. Sikhaliswa udaka olwaphuma edanyini lwazongela emfuleni wakithi okuthiwa umvalo. Manje na egcineni kwagcina impahla sezingasakwazi ukuthi iphuze kahle. Saze sasizwa omunye kumfana womfowethu waxoxa nabo baze basinika lokho angathi kuthiwa indishanyana okuphuzela khona inkomo noma zamabhunu. Sakuthola kuzindishanyana ezu4. Kodwa ikakhulukazi ke akusizi ngalutho lokho ngoba empeleni fanele imayini lokho yafike lapha ngo-1985 isebenza lapha ngaphansi kwenkosi yakwaZungu nangaphansi kwenkosi yasematheni.
akukho esike yakwenza thatha impompi yafaka emakhaya sibe sakhele lezo ndawo lezi esebenza kuzo. Kunomonakalo wenzekile nge-24 ngingasezuwazi ke nje wonke ama-30 gigaba zakhona zenzeka kodwa nje umonakalo wenzeke nge-24 la oniwa indawo eyidamu lasemayini yachithekela la emfuleni la kuphuza khona impahla nabantu. Machitheka le dodi lo kwachitheka into emoshakele sagcina sesikhalaza ukuthi kwenzenjani na. Sabe sesigcina ke sithi sicela ukuthi besilungisele sifuna namanzi kodwa ke bengabikho umehluko osukhona ngoba lokho umphakathi busakhulumile. Kanjalo nomasipala wesifunda iZululand usuzwakala lesukukhathazeka ngokwenziwa yile mayini uphinde wathembisa ukuthi uzothatha izinyathelo ezifanele ukusiza umphakathi wasokhukho mayelana nodaba lwale mayini kongcolisa umfula osizakala kuwo umphakathi. Kunesehlakalo esenzeke ngo-24 December ngonyaka odlule lapho khona imayini eseduze Isaac ekwenzeka ukuthi kube ne-material ye-coal noma yamalahle echithekele lapha emfuleni imvalo kwaseke kuba nokungcoliseka kwamanzi oku-affecteka umphakathi walapha ya Okhukho ngoba le mine iyakhele eduze kwakhona umphakathi kuyawusebenzisa lo yamfula so isigameko umasipala ke impela osihlabe kakhulu osigxekile ingakho size sakhipha lesi statement ngalo ke lolu daba. Into esayenzekile bekufanele thina njengomasipala njengomkhandlu njengoba yona le mayini yakhele khona la ngaphansi kweZululand bekufanele thina sithathe iposition ngoba into mayisisemphakathini kanjena sekwe public interest so fanele nathi siact ezomkhandlu bese siyasho ukuthi ithini iposition yethu kulalo daba. So isona step sokuqala lesebasenzakalile njengamanje kanti siyitholile futhi nencwadi from MEC khona la eKZN okumnyango obhekelele zona ezokongiwa kwemvelo noma ezokuvikela kwemvelo. So kusalapho njengamanje okusho ukuthi kokunye sizoloke si-update ke umphakathi ukuthi kwenzakalani kodwa lo nodaba impela sigxekile kakhulukazi ngoba siwumasipala ku-investwa imali engaphezulu ka-30 million ukusiza i-infrastructure yamanzi. Ithimba lesindaba le-1KZNTV likhulume nesinye sezikhulu zale nkampani esingagunyaziwe ukukhuluma nabezindaba nesiveze ukuthi sebeqalile ukulungisa umonakalo kanti sebefake namanzi azosiza imfuyo ukuze ikwazi ukuphuza. Ithimba libe selithumela imibuzo ukuthola ukuphawula kokhulumela le nkampani ikhipha istatimende nalapho iveza khona ukuthi sebeqalile ukulungisa umonakalo kanti sebefake namanzi azosiza imfuyo ukuze ikwazi ukuphuza. Iyona ke le imayini iZECmine esebenzele endaweni yasokhukho nomphakathi wasokhukho usukhale kakhulu ngayo kungcolisa umfulo okuyiwona obusetshenziswa umphakathi umfulo obizwa ngokuthi imvalo. Izindabeni ze-1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo okhukho. Lokho phethe zokuxhumana kumasipala wesifunda iZululand uZanele Nyambosi uthi kube ngumasipala basamile kwisinqumo sokuthi bonke abangenazo iziqu ezifanele izikhundla abakuzo kwangeke babuyiselwe emsebenzini. Kuzokhumbuleka ukuthi ke abanye babasebenzi balomasipala bamiswa ngenyanga edlule ngemumva kokuvela kokuthi ke bashoda ngeziqu. Usho lokhu ke ngesikhathi ekhuluma neziko lezindaba lo-1KZNTV lapho esho khona ukuthi ngisho izinyunyana zabasebenzi zivumelekile ukuzofaka izikhalo bese kulandelwa imigudu efanele. Lo phethe zokuxhumana kumasipala wesifunda iZululand uZanele Nyambosi uthi bengumasipala basamile kwisinqumo sokuthi bonke abangenazo iziqu ezifanele izikhundla bakuzo ngeke babuyiselwe emsebenzini. Kuzokhumbuleka ukuthi abanye abasebenzi balomasipala bayisikhombisa bamiswa ngenyanga edlule ngemuva kokuvela kokuthi bashoda ngeziqu. Imeya lomkhandlu Thulasizwe Buthelezi enkulumeni yakhe neziko lezindaba yaveza ukuthi kunabasebenzi abaqashwa iqembu le-NFP ngesikhathi sahola lomkhandlu. Sasishilo ukuthi maqala uJanuary khona abantu abazobe bebekiwe uku-acta solo lohlelo seliqaliwe nezinye inhlelo zangaphakathi singeke sikwazi ukuyikhuluma nabezindaba ngoba kufanele kulandela ama-processes athize ngaphakathi okuzothi ke mase kuqedwe zonke lezo inhlelo sesingakwazi ke futhi ukuthi sazise ku-media nomphakathi wonke ukuthi kuhamba kanjani ngalolu hlelo. It's part of inhlelo lesesikhuluma ngazo ezenzeka ngaphakathi mawukuthi ama-unions aweneme kube khona uxoxisana ukuthi ke kuyiswa naphi nalolu daba kodwa njengamanje nje umasipala usamile kulokhu okwakwenzekile nanesinqumo sasithathiwe. Unobhala weqembu le-NFP uKenani Mdletshe usekukhabe ngazo zombili ukuthi bonke abasebenzi okuthiwa banazo iziqu babeqashwe iqembu le-NFP. Uthi yebo bakhona abasebenzi abaqashwa kodwa bonke babenazo izicucu ezifanele umsebenzi abawenzayo.
Njengeqembu le-National Freedom Party sifisa ukucacisa ukuthi akulona iqiniso ukuthi i-National Freedom Party iyona yaqasha labasebenzi okukhulunywa ngabe eZululand. Iqiniso ukuthi i-NFP iphathele umkhandlu kusuka ngo-2011 kuya ku-2016 nokuthi ngo-2016 asanga saba nosho ukuthi singalingeneli ukhetho kusho ukuthi umkhandlu waseZululand busuphathwa iqembu le-IFP. Ngakho kungamanga alihlaza ukuthi i-NFP iyona yaqasha labasebenzi. Umdlethu uthi konke lokho kwenziwa imeya yaseZululand ingoba yadinwa ukuthi kunabasebenzi balomasipala bangamalungu eNFP angazange babone ngesikhathi iqembu leIFP likhankasa ngesikhathi sokhetho lohulumeni basekhaya. Imeya yaseZululand uThula Sisebuthelezi usebenzisa nje ibhaxa lokuthi abanazo iziqu njengenxeba lokuthi angene ngoba ufuna ukubaxosha emkhandlweni. Sonke siyazi ukuthi futhi akusiyimfihlo ukuthi ngesikhathi kukhankaselwa ukhetho lohulumeni basekhaya uMeya uThula Sisebuthelezi wabiza bonke abasebenzi wathi balindele ukuthi babe ingxenye yemkhankaso yeIFP nokuthi uma sekudlulile ukhetho wabiza futhi isebenzi zonke saseZululand wazothi kunabasebenzi angababonanga beingxenye yemkhankaso yakhe kanye neqembu le-IFP. Wakusho futhi kulo mhlangano ayubizile ukuthi labo basebenzi uzobaxosha. Iqiniso ukuthi labo basebenzi ke bakhishwa inyumbazana nje eZululand ngenxa ukuthi ababanga ingxenye yemkhankaso ye-IFP. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uZamando Sicele eSolundi. Inkosi yesizwe samaqadi umqoqi Ngcobo usexeke umnyango wezokuthutha esifundazweni ukwenza izethembiso ungazifezi ngodaba lokulungiswa kwamabhloho angasekho esimeni. uNgcobo ke uthi ke usebhale kwaphela uinke enxusa lomnyango kosukumele phezulu kwazise ungabe sesimeni kwamabhloho kubeka ke impilo yabantu engcupheni. uNgcobo usho kanje ekhuluma enkulumo ekhethekile abenayo ke neziko lezindaba kulandela ke izimvula ezinamandla ezihlaseleke lesifundazwe nesishiyeke umonakalo omkhulu kubala phakathi kokuminza kwabantu imfuyo kanye nokucekelwa phansi ke kwemizi. Mkhulu umonakalo odalwe izimvula ezinamandla ezihlasela izindawo eziningi esifundazweni KwaZulu-Natal. Umonakalo omkhulu udalekwe kwengqalazizinda okungamabhloho njengoba ke amanzi abedla izindwani ehamba ngaphezulu kwamabhloho nokuphoqeke izimoto ukuba zingahambi. Elinye eliphazamiseke kakhulu yilelo elisemgwaqweni uP713 endaweni yasogunjini ngaphansi kwenkosi yesizwe samaqadi inkosi uMqoqi Ngcobo nogxeke kakhulu umnyango wezokuthutha esifundazweni ngokushaya indiva isicelo sakhe ke sokulungisa lamabhloho. Khuluma nje na bridge amaningana wona befika bethi abaka transport bethi bazosenzela ama-bridge kodwa kuze kube namuhla ama-bridge akazenziwe. Kuneminyaka bakhuluma lokho akaze kwenziwe lama-bridge kuze kube namuhla ke khona i-bridge elinqamukile elisendaweni yasemaqadini ogunjini kube khona elinye elisendaweni yasemaqadini engonweni nalo linqamukile futhi. Okungihlupha kakhulu ukuthi njengoba nje na kwenzeka izinto ezifana lezi ezimbi kanjena abekho abantu asebebafika kumina bazongibuza ukuthi kufanele kwenziwe njani yini yonakele endaweni. Ngizocela uhulumeni masilekelelane naye afike naye azongibuza ukuthi inkinga yami imaphi ngoba ngenayo inkinga engenazo njengoba nje kukhona nanemizi edilikile. Leli bhloho selisuse omkhulu ukukhuluma njengoba ke kwafika inkontraka ebiyakha kusukela ke ngonyaka u2017 nokuphethe ngokuthi ingaliqedi nosekufake ulaka kumalungu umphakathi ukuhlangana nemkhize ongunobhala kaThuthukani Taxi Association. Uthi ke okubhlungu izimpilo zabantu ababathuthayo zisengcupheni njengoba ke kuphoqa ukuthi bahambe kuleli bhloho yize kunobungozi. Ngiyobona ibridge linje linqamukile imoto zingena la nabantu umfulu ugcwele ekugcineni ke isigcine sesibuya sesizovimba la ukuthi ayingabe isangena ngoba sibuka isimo ukuthi sesiyisimbi kakhulu. Uphinde unyukeke ngomgwaqo emgwaqweni akuhambeki njengoba ngikhuluma nawe. Kumanje sikhipha ama-van ayogcwalisa umgwaqo ngoba uma sikhuluma nalabo baka-DOT bathi balinde inkontraki manje asiyazi inkontraki yofika nini kodwa isimo somgwaqo sibe sinje. Ayisizizwa sabantu abangabalekile kahle sizizwa nje siwumphakathi thina ongathi wona wokhe eSouth Africa noma wona engathi mhlamba uvotanga njengabanye abantu
leli bridge limela 2017 balakha balishiya kanje asaze ukuthi kwenzekalani emalini ezayilakha noma kwaphela zona noma kwenzekalani nathi asazi. Siyacela siphakamisa izandla bayafa abantu la. Kunengane zesikole la ngithi yakamchunu eseyake yahamba la nemoto kamfowethu la umkhizi. Sikhuluma ngento thina ephathekayo ukuthi la abantu bayafa. Sikhuluma nje ngesabatha kade khamba umuntu. Uzibonele Ngcobo oyilungu lomphakathi uthi ke lokhu kulihlazo kwaziseke lo mgwaqo usetshenziswa kakhulu ke abezimo eziphuthumayo kwaziseke uxhumanisa umtholampilo indwedwe kanye ke nesibhedlela sasosindisweni. Siswami asikho happy leli bridge likhulu linesidingo lumxhumanisi weTheku nendwedwe. Isibhedlela nangala isibhedlela ipolice station nangala ipolice station kuhamba imoto ze department la kodwa buka ibridge esihamba kulona njani laba ama officials ahamba lana ka department alibone le bridge awubone lo mgwaqo why bengangena email bathinte uzikalala bathinte unational beze ngizele le bridge ingoba sibukeleka phansi thina la endwedwe asifundile sisemakhaya kwezinye indawo upremier ngabe sefikile la kwezinye indawo ngabe selungisiwe le bridge ingoba sibukeleka phansi so now it's over ukudliwa kwezimali ikona okwenza le bridge lingaqhubeki namanje ngabe selaqhubeka kube imali ayidliwanga. Ngemumva ke kokuba ithimba lihambelele libloho litholeke izindaba zokuthi lisale lahlukana phakathi ngesikhathi ke kudlula imoto ethutha amanzi nokushokwe ukuthi kangeke lisasebenza nhlobo. Ezindabeni ze1KZNTV kube kuntombi khona mvubu ngeseThekwini. Bukeleke sisishelele etolo siyabuya futhi nezinye indaba. Phinde sikomkeleke mbukeli usabukele zona indaba ze1KZNTV. Nasike simemezele esiphuthumayo kusasa ke sizonibikela ukusuka nokuhlala kokwenzeka enkantolo yaseMgungundlovu okuthinta ke icala lombango wesihlalo sobukhosi kwaZulu. Amalungu omphakathi akhathazekile ngemvelo aqhuba umkhankaso obiza ngokuthi ke Oceans Not Oil ahlala ezindaweni ezigudle ulwandle athakhathazekile ngesinqumo senkampani yakuleli ushele ekhiqiza uwoyela sokuthi ke izoqalisa inhlolofu yokuzamazama kwamagagasi ukuthungatha kwewoyela kanye negas ngaphansi kolwandle. uClerk Mpelo ngomunye amalungu akhathazekile uthi ukusetshenziswa kwalamagagasi ke ungaba nomthelela omubi kwimpilo yezilwane zasolwandle futhi ke ngase kuphazamise imiphakathi encewe zokuvakasha nemvelo kanye nalabo kwabaziphilisa ngokudoba. Laba kabazibiza ngamalungu omphakathi akhathazekile ngemvelo nabaqhubeka umkhankaso bawubiza ngokuthi Oceans Not Oil olusana nesiphakamiso senkampani uShell sokuqalisa ke inhlolovo phecelezi survey ngokuzamazama kwamagagasi ukuthungatha kwewoyela kanjalo negesi besebenzisa ke igagasi kulokuzamazama komhlaba elithiwa ke seismic wave ngolwasemzini nabathi ke lokhu kungabeka ke engcupheni impilo yezilwane kanjalo nomphakathi oziphilisa ngokudoba ozolahlekelwa ke yisinkwa nemvelo nayo nezokuvakasha nakho kuzoshayeka kanjalo. Really something that we should be steering away from. Environmentally it's not a good idea. Economically it's not a good idea. According to just our basic respect for our planet, I don't think it's a good idea at all. And laba ke baqhwabathi lenhlolovo phecelezi survey abahambisana nayo ngoba futhi ke ayizukusiza ngalutho umphakathi othintekayo kulokhu kunalokho kuzoqhumba amaphakethe edlanzana bese ukuthi ke abantu abakhele izindawo bakhohliswe njengamathuba emsebenzi. In terms of, we first start looking at what happens inside the ocean. The impact of these explosions will burst all the eggs, the creatures that cannot get away, like crayfish and squid, and they will be crushed. The hearing of the mammals, the dolphins and the whales, their eardrums will explode. The flotation bladders of fish will explode. That impact is so harsh because it needs to penetrate deep into the ocean floor. They only think about their own future and their own pockets. Our local people will not be getting jobs on these ships or even on these oil and gas rigs because these are specialized jobs. Maybe at most you'll get maybe 2 or 3 cleaners or maybe the pilot that flies the helicopter to the rig or what. But other than that, there are not going to be any jobs.
Ngemuva kwazo zonke-ke lezi ingxushunxushu, uShell ubese ekhipha istatement esibhaliwe nesicacisayo ukuthi benguShell bakuqonda ukukhathazeka kwabantu ngalokhu. Le nkampani-ke ithi izozibophezela ekunakekeleni imvelo kanye nezilwane zasendle nokuyingxenye ebalulekile kubona wonke amabhizinisi abo kukho konke-ke abakwenzayo. Baqinisekisa ukuthi bafake zonke izinhlobonhlobo zezinyathelo ezengeziwe njengokuqalisa-ke amandla omsindo ngevolume phansi inyuke kancane kancane ngaphambi kokuba-ke inhlolovo iqale. Ongomunye abadayisi basemgwaqweni endaweni yaseMadlanzini inyakatho nelikaMthaniya uRose Mabika uthi-ke bacindezelekile njengabadayisi basemgwaqweni. Uthi isimo ezingezinhle abasebenza ngaphansi kwazo zibeka-ke impilo yabo engcupheni. Lona wesifazane-ke uthi seneminyaka 4 edayisa emgwaqweni kanti imali ayitholayo-ke uyisiza kuyise nabantwana bakhe esikoleni aphinde kaxosha ikati eziko. Kodwa-ke inzima indlela abasebenza ngayo ngakho ucela uhulumeni okanye umasipala angenelele. uRose Mabiko ngomunye wabadayisi basemgaqweni endaweni yaseMandlanzini uthi bacindezelekile bengabadayisi basemgaqweni. Uthi izimo ezingezinhle abasebenza ngaphansi kwazo zibeka impilo yabo engcupheni. Lona wesifazane oseneminyaka 4 edayisa emgaqweni kanti imali ayitholayo uyisiza ekutheni ayise abantwana bakhe esikoleni aphinda axosha ikati eziko. Kodwa uthi inzima indlela asebenza ngayo ngakho ucela uhulumeni okanye umasipala ungenelele. Ukusho lokhu ngesikhathi inhlangano ifuna okuhle interventions izobanikelela ngezinsiza zokubulala amagciwane. Umama olimayo adayise futhi. Siyalima indawo ukudayisela sinayo kahle kahle. Sihamba siyapaka nje emgwaqeni siyakhishwa futhi kwesikhathi. Usithwale siyempangeni. Sidayisele khona empangeni indawo asinayo. Sifika siyampintshana, sixoshwe futhi esipala lapha kuthiwa indawo asisukeni lapha sidayisela khona. But indawo asinayo. Abaningi banayo emgwaqeni kodwa njoba laba abanye bela asisonke sidayisa emgwaqeni. Iningi yethu siyathwala. Inkinga esihlangabezana nazo thina singabadayisi sidayisela endaweni ezingaphephile. Siyadinga sengathi mhlambe singasizakala sithole indawo ezizokwazi ukuthi mangabe sidayisa zikwazi ukukhiwa. Ngoba kunzima kuthina ukuthwala ekseni sithwale sodayisa ntamba masibe sithwale siphindele emuva. uThokozani Shakes Ngema oyilunga lenhlangano ifuna okuhle interventions uthi kubalekile ukunakekela abadayisi basemgaqweni ngoba basebenza kanzima ukuzama ukubeka isinkwe etafuleni. Namhlanje njoba sila sizosiza ogogo laba akuyibona abahlala kakhulu la emgaqweni abadayisa obanana abadayisa into eziningi. Ngesimo sokuthi njoba kuJanuary siyazi ukuthi bathwala kanzima kangakanani befuna ukuthi badayise babuyisele ingane esikoleni. So bagcina sebekhohlwa nanabo ukuthi banakekele kanti kubalekile ukuthi uma umzali before uvuke uye emsebenzini ukuyobhekelela izingane uqale kodwa na uthothi uyageza uyanuka kahle uyaliphuza netiye ngoba siyazi ukuthi bona basuke sebecabangela kakhulu abazukulu. Ikhanselela kule ndawo uThembelani Ntsele uthi uzizwe zonke izikhalo zabadayisi basemgaqweni ngakho uzokwenza imizamo yokubatholela usizo ngokuthi angqongqoze kwiminyanga efanele. Sebesilekelele kakhulu ngoba kunezinto eziphumela abakwazile abadayisayo kubatshela zona thina besingakhoni ukuthi sizazi. So especially kuleyo bugebengu ukuthi mabephuma ukodayisa khona ababambayo bephuca imali yabo. So nami njengekhansela ngizozama ukuthi ngisukumele phezulu le ndaba especially ukuthinta beCPF abakhona nokuthinta amaphoyisa ukuthi balekeleleka kanjani nokwazi ezinye inhlaka ezinduna nezinye inhlaka zokuphatha ekhona endaweni. Bese ukuthi ke indaba yama shelter umasipala khona leko banana bokuqala siyabonakala isakhiwo lapha la umasipala akhanda khona siza omama bobanana. So kokwethu ukuthi to write a request again ukuthi no umasipala kuyashoda. Cela niphinde nisilekelele uhulumeni ekutheni nalabo abasashoda kwezinye izitobhi nakwezinye indawo nabo bethola ukulekeleleka. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uZamando Sicele eseMandlanzini. Umnyango wezokubusa nokubambisana nezindaba zomdabu KwaZulu-Natal unikezele ngemali engangezigidi eziyishumi zamarandi ukulungisa ke izinkinga zamanzi kwisifunda saSokhweni. Amalungu omphakathi ngaphansi kwalesifunda xoxisaneke neziko lezindaba nalapho kezwakalise khona ukuthi ke ayafisa ukuba ke iqashwe ngesolokhozi lemali engehliswa ngemlenze noma ke igcine ezandleni zabakhohlakele. Umnyango wezokuthutha ukubambisana nezomdabu KOKTA banikezele ngemali engango-19 million ukulekelela izinkinga zamanzi endaweni yaSokhweni. Umphakathi bese waphawula ngalolu daba.
Kona isikhathi seside singenawo amanzi la. Maybe sophelile nje 5 years singenawo amanzi. Engabuyi kwakona. Namanje nje ibuyile sengithukile because lento ayikho right and ayisiphathi kahle. Sikhona la sinanengane zesikole la inyeze ezifundayo. Ziqashwe khona la amanzi aziwatholi nazo. Ziyafana nathi. Lonto ikhulunga kakhulu. Ngoba amanzi abaluleke kakhulu esimeni sempilo. Wayesemechisini siphila impilo eyodwa efana nala eMdlazi. Amanzi awekho. It's been 3 years manje. Amanzi idololo awekho. Siqasha amaphara ukuze asikhele amanzi nakhona abakhaphi lamanzi esonteni lamaSolomani siyabacela. Lezo zindaba ziyafika kulungile siyazizwa kodwa lo 19 million bazowudla bodwa. Njoba behlale benza vele. Biyina bake bayenze ngaphambilini. Bahlele benikezwa mabasponsorishwe kodwa ayikho into abakasenzele yona. Ngizwile ngalo 19 million. I feel like lo 19 million nimuncane kuneyinkinga zamanzi esibhekene nazo emphakathini. Sine crisis ngempela yamanzi. Abanye abantu bebenawo u5 to 10 years amanzi engakafiki. Abanye yize noma kuzameka manje kuyazanywa ngala aphuma ngala ngakusasa ngelinye ilanga aphuma ngala icrisis inkulu kakhulu ngelentuzana ngamanzi. I feel like muncane siyabonga kona ukhona lo 19 million osuphumile kodwa angazi noma uzocover yini. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uSkananda SID. Bukeleke sisishelele etolo siyabuya futhi nezinye indaba. Sikwamukele mbukeli siphathele zona zo indaba ze1KZNTV njengamanje ke sibhekeke engosini yezomnotho. Irandi lu15.62 maqhathaniswa nedola laseMelika libo 21.21 maqhathaniswa nopondo waseBritain libo 17.70 maqhathaniswa neeuro ase-Europe igolide lona libo $1,792.93 ounce kuthola ngahlezwe wona $81.75 umphongolo. Bukeleke sibheke engosini yezemidlalo. Iqembu leTS Galaxy ke seliqiniseke isquad salo ngokusayinisa emabhukweni alo bengumdlalo wasesiswini eCape Town City uShane Roberts. Lo mdlali ke usebenza ngowesibili ukujoyina ama-Rockets kulandela kuba kaphambilini asayinise ke uLefahlo Ngwane esuka kuMaritzburg United. Ngokwesivumelano ke lo mdlali ubolekiswe kuleli qembu isikhathi esiyizinyanga eziyisithupha. Lo mdlali ke wazakhele igama ngesikhathi eshaya into ecokeme kumdlalo wakhe wokuqala bedlala neKaizer Chiefs ngonyaka ke u2018. Lo mdlali ke nokho uthi kezimjabulisile lezi ndaba zokubolekisa kwakhe kwaze ke seke ubesedlala kuphela nje imidlalo eyisithupha kweCity kwathi ke eminingi wayichitha ehlezi ebhenchini. Bukeleke nasi isimo sezithu sikalindeleka osukwini la kusasa. Bukeleke lezi besikuphathele zona ahlangane futhi ngesikhathi esilandelayo nisale kahle emakhaya.